ngomhla ka-9 August 2014 lapha endaweni yasemahlaba khona eMsinga kwake kwafika insizwe ezayivela kwesinye isigodi ekuthiwa isemthaleni, isikebhe leso. Safika sazohlasela lapha ya lento eyenzeka lapha ya ePhomoroyi ward 18. Lezi ndawo nje iphethelwe ikhansela elilodwa. Kwafika kuzohlasela kushuthi kwakusuka insizwa zasemthaleni zizohlasela lapha emahlaba, zafike zahlasela komunye umzo wamaphumulo. Kushuthi isikebhe sahlasela lapha emahlaba ngomhla ka-9 August. Kuhlaselwa ngenxa ukuthi le ndawo yayisolwa ngokutshontsha kakhulu imfuyo. Kushuthi isikebhe sasesiyaplan ukuthi sasesiyaplan isikebhe ukuthi ngomhla ka-9 August sinikela khona emahlaba kuzofike kuthathwe nje yonke imfuyo yakhona. Bayalwazi abangapha eMsinga lolu daba. Kwathiwa nje kuzofike kuthathwe yonke imfuyo yakhona. Cabanga kwakusuke ezinye insizwa egoli engaphansi kwesikebhe zijojela ukuthi kiwe emahlaba kuyothathwa nje imfuyo yakhona ngoba indawo yasemahlaba ijoja. Isikebhe ke masifika sisuke sihlome sizingovolo. Into eyenzeka lapha isikebhe sathi masifika safikela komunye umuzi wamaphumulo khona ubaba wakhona khona wakuthiwa uMshambashi lapha nomunye wakuthiwa uMakhasi. Wafica isikebhe safica labo baba sasiholwa zinsizwa zakwaLanga, hayi neinsizwa obaba bakwaLanga eMthaleni. Safike sabashaya kulomzi wamaphumulo, sashaya obaba omunye uyagula akakwazi nokwenzani, bese kuba yilo omunye wakuthiwa uMshambashi. Sabashaya isikebhe, sabashaya sithi abakhiphe inkomo, sabashiya benebe babesela umndondo. Zinsizwa zasemthaleni lezi ziningi, ezinye kuthiwa zayisuka eGoli zifike zishiya ikhwama edolobheni ePhomoroyi, ziphathisa ikhwama zagibela imoto eziye emahlaba ngoba kuthiwa kuzohlangana emahlaba nje, kubhekwe emahlaba. Sathi masiphuma isikebhe kulemizi kulomuzi wamaphumulo, sasesizongena manje, sangena emaqeleni ke manje, sangena sadubula imfuyo yonke, sangena sagudla nemfuyo. Kwakuhamba phambili iy'ntshebe zakwaLanga lapho iy'mpunga zazelamana. Njengoba bese ngisho ukuthi ezinye insizwa kuthiwa zayisuka eGoli zayifike zishiya ikhwama zazo ePhomoroyi ziyifake emotweni ziye emakhaya, kodwa zona bese ithatha imoto ezibheke emahlaba. Bafike emahlaba bangena isikebhe. Angithi sisuke sesiyutholile phela ulayini noma ubufakazi baso ukuthi lapha emahlaba umuntu obhizi otshontsha kakhulu inkomo zabantu usibanibani. So ke safika emahlaba isikebhe, sangena kulomuzi wamaphumulo, safica obaba bakhona uMshambashi nomunye wakuthiwa uMakhasi. uMshambashi kuthiwa iphila ngokugula engakwazi ngisho ukwenzani. Kuthiwa sibaxebulanga isikebhe egule njalo lo baba, kuthiwa unamanga uyayigulisa. Kuthiwa bemshaya udongweni kanje nalokuthiwa uMakhasi. Sathi sesibashaya senela. Ngikhuluma ngenqwaba yensizwa eyayisuka eMthaleni, abanye besuka eGoli. Bathi sebemshaya ibenela basebethatha ibenela labo baba bothuba sebethatha lokuthiwa uMakhasi bahamba naye, sebehamba naye emahlathini bethi akakhombe isibaya la ukubekwa khona inkomo zabantu, naye behamba bemshaya. So bagcina ke manje sebeshaya inkomo emadlelweni, inkomo nje ezasemahlaba sebehamba nazo emadlelweni.
umphakathi ubuka wasemahlaba wasuthi umphakathi ngeke nakho kuthathwa inkomo zethu manje ithathwa isikebhe ukudla umfula umzinyathi sebehamba nazi inkomo leke yasemthali bathi abasemahlaba ngeke akwazi ukuthi ngasuke ezinye insizwa nje zizothatha inkomo zethu manje zayidonsa ibhamu lezi zasemahlaba zathi zisemasimini insizwa zesikebhe neinkomo zihamba nalo baba ukuthu makhasi zilokhu zimthintathinta yasiqhamuka igenge yasemahlaba yasidudulana impi kwashona 9 wensizwa 2014 ngomhla ka9 August 2014 igenge yasemahlaba bawukutshela babekhona kwashona abantu abawu9 lezi impunga zakwalanga ezayihamba phambili zasemtheleni yize zashona kuqala sekudutshulwana yabanzima leyo mpi ngikhumbula ukuthi amaphoyisa mayesefika esifanele abophe manje amaphoyisa ngoba kulezi indawo enjalo bekufa umuntu nje kungaboshwa umuntu bekufa umuntu nje namanje senzeka lokho kufa umuntu ungaboshwa umuntu thi amaphoyisa athi mayesebopha esezobopha ke manje ngenxa ukuthi sekufa abantu agcina amaphoyisa esesebenzisana nenye insizwa kwakuthiwa ufiso yakwamathonsi yakhona emahlaba sekuyiyona engathi yayibhutshuzela amaphoyisa ukuthi ngobani nobani bebedubula obani abadukuba yabo ngenxa ukuthi impi yayidubula iningi kodwa lensizwa ukuthi ufiso iyona etshela amaphoyisa ukuthi hayi usibani wadubula wayidubula kanti le genge yasemahlaba isishuthi ngelinye ilanga kuthiwa ufiso mathonsi wabonakala idandi ehleveni namaphoyisa kanti umhla ka1 kuhola omaka enzo kuhola imali yeqolo bafonele emahlaba bathi hey nangu ufiso ehamba namaphoyisa siyambona lo ufiso lo wadutshulwa wathi uyabuya edandi wathi afike emahlaba wafuka wadutshulwa phambi kwengane naphambi kankosikazi wakhe washona lelo cala nje lagcina libopheza inye insizwa zakhona emahlaba khona insizwa kwakuthiwa uGcobeni enye kwakuthiwa ubuso bempunzi zagcina iboshiwe zagwetshelwa lelo cala nakumanje ingaphakathi ngoba zagwetshwa udili kajele nanokuthi ke futhi njoba ngisho nje kuleya ndawo baningi abantu ababulawa lapha bebulawa isikebhe omunye nje ubabuka kuthiwa umxexi kuthiwa sambamba isikebhe samthena amasende ngodlawu samthena samnqamla lo yamthambo lo yangodlawu bayazi abantu bakhona ngapha samnqamla umthambo ngodlawu lo baba washona aze kuboshwe umuntu that was 2013 aze kuboshwe umuntu ngenxa nje yesikebhe abanye ke bayibethi isikebhe siyasiza ngoba siyayikhipha imfuyo uweli ke kuyenzeka siyikhiphe imfuyo la esisuke itshontshwe khona kodwa eningi imfuyo ukuthiwa ithathwa isona isikebhe bayazi abantu bayakwazi lokho eningi imfuyo isuke ithathwa isona isikebhe kuze kufa umuntu efela into angayazi nanokuthi ke la isikebheni mawusuka ushawa isikebhe sikushaya ngendlela ukuthi uze ugcine nawe uyabona nje lo mfana engeke ngakhuluma naye ngaye before ngithi wasuke lo makhelwana uthi naye wakwacabanga ukuthi aqambele omunye umfo amanga ngoba uyabona ukuthi phela manje ngiyabulawa manje uthi ngake ngathi sengishawa ngilenga eshawa uthi ngaze ngacabanga ukuthi yazi mangavele ngithi ngoba phela ngesikhathi ngingena into uvela ucabanga umuntu ojwayele ukuhamba naye ngoba ukuze abantu bekholwe kalula uthi ngacabanga ukuthi ngithi umuntu owazi inkomo usibani lwajwayele ukuhamba uthi kodwa ngase ngithi mayiselandwa eseshawa bese mayiseshawa kanje ngizothini ngoba mangeke ngalisha igama lakhe
naye uzolanda uzoshaba kanje mhlambe efe yena efele igama lami ngoba mina la ngifuna ukumusho ngoba ngifuna ukudedelwa mina beme ukungishaya uthi ngathi uthi lapho lajika la igama lengane yomfazi sengithi ngiyalisho ngenxa ukuthi ngizinduku uthi ngathi ngifuna ukulisho uthi kwakhona into ethi mayesifa lengane sibulawe isikepe ingazi lutho uthi nami angazi lutho inkinga nakho phela ngiyabona ukuthi ngiyafa bengifuna ukudlulisa kulo ndaba abanye mhlawumbe maningasilandela ku TikTok nizokwazi ukuthi nisithole sikhuluma nabanye abafowethu ababhekane nenkinga kanje siyabonga kakhulu.